Njengomuntu ogulayo, uma uzwa igama elithi plasmacytoid lymphocytes likhulunywa udokotela wakho noma ilaboratory yakho, ungathuki noma ungakhathazeki. Kuyigama elilula, kodwa alikho lutho lokukhathazeka ngalo. Izifo eziningi ezidalwa amagciwane zingaholela kuma-lymphocyte amancane angajwayelekile. Ama-lymphocytes angabacimi bomlilo ezimweni eziningi zezifo, ikakhulukazi izifo ezidalwa amagciwane. Lapho lawa ma-lymphocyte elwa negciwane aba noshintsho oluthile. Zibukeka zihluke kancane kune-lymphocyte evamile, kodwa ama-plasmacytoid lymphocytes awahlobene nabancane nomdlavuza, zikhombisa nje ukuthi unokutheleleka ngegciwane. Kwesinye isikhathi izifo ezingamashala khona ungathola ama-lymphocyte e-plasmacytoid. Ngakho-ke ubufakazi be-plasmacytoid lymphocyte kufanele buthathwe ngangokunokwenzeka ukutheleleka ngegciwane okusanda kuthola, futhi uxoxisane nodokotela bakho ngokubaluleka kwakho. Nokho iningi lamacala lizolulama ngokwemvelo ngaphandle kokwelashwa okukhulu, futhi akudingeki ukhathazeke ngalokho.